Unkosi haleluya. Unkosi namandla. Ungcobo, mama Ungcobo ngiyabingelela egameni lika Jesu. Mamdladla ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngiyabingelela kumvangeli umvangeli uBoyce egameni lika Jesu. Abasha bonke bazalwane egameni lika Jesu ngiyababingelela. Anishayeleni izandla bazalwane ngokuba khona kwenu. Mayibongwe inkosi bazalwane zobuya. Masinyane kuyebenza inyana ke babugcabashe ukushunyayela sekushunyayeliwe. Uzayibona yazi kuthanda ukuthi kube zinyana ukushunyayela sekushunyayeliwe. Uyabona ubufakazi kwakona kuyintshumayelo. Bese kuba nokunye futhi nako kuyintshumayelo. Malibonke igama lenkosi. Babugcabashe ngiyenga ngagqoka isuti bekuthiwa ngizoshumayela bengisuka endlini. Gqoka isuti wayilungisa unkosikazi wami. Gqoka isuti kwasho ukuthi sishiwe isikhathi. Saba late ngabe sengiyenza ikholo yokuthi cha mfundisi ngesilate ixesha. Lesenza isikhathi. Ngabona isuti yami ngeke ihle kakhulu. Angikhumule ngoba vele umpostoli uzwile ukuthi angeke sisalenza isikhathi. Egameni lika Jesu ngayikhumula isuti yami. Uzoyibona mfundisi wami ithi ayibe njengalo igqokile egameni lika Jesu. Uzoyibona ngizoyigqoka kulo 3 days ngeke uphele ngayigqokanga. Ngayikhumula ke le suti ngoba bengiyilungisele ukuthi ngizoshumayela. Malibonke igama lenkosi. Hayi ngathi izambulo zonke ngathi ngiyabonga Nkosi. Umpostoli uzwile imthandazo egameni lika Jesu. Ngabona ubaba uBoyce mengifika inhliziyo yami yathi cosololo egameni lika Jesu kanti angibuzanga elangeni. Sanibonani bazalwane. Haleluya. Haleluya. Ake ngibone izandla nje zabazalwane. Hayibo bazalwane. Niyazi ngizothi njengoba seniyiphakamisa kangaka. Sengibonile. Angibone izandla zabazalwane abayezulwini. Amen. Haleluya. Upostoli uthi ngizoba mfushane. Ayiqinisile bazalwane. Yabona mengashaya u10 ngisahleli la. Hey, ayibe ngibe mude. Hayi ngizoba mfushane kakhulu bazalwane egameni lika Jesu. Ngiyayithanda inkosi ngalamalanga. Sindisiwe ngithinta kakhulu ubufakazi kasisibuhle egameni lika Jesu. Thinta kakhulu. Hayi mamdladla ukuthi okwakho kungithinta. Okwakho sengiyakwazi ukufakaza ukuthi uhambe naloNkulunkulu kudala futhi ngibazi ukuthi uhambe naloNkulunkulu umsha umama osemsha wahamba naloNkulunkulu. Waphila, waphileka naloNkulunkulu unganamiyeni waphila. Malibonke igama lenkosi. Siyezwini lenkosi bazalwane. Ngithatha isikhathi sami ngikhuluma ukuthi umpostoli asingajahi. Thatha isikhathi sami ngoba angizoba mude kakhulu ezweni. Sekushunyayile ukwashunyayela. You know bazalwane asilungisa lento. uNkulunkulu akakitazwa ukushumayela kwami. Kumkitaza uNkulunkulu ukushumayela kwami. Kodwa ukitazwa ukushumayela kwami uma ngikuye. Kodwa uma ngingekho kuye angeke uze kumkitaza ukushumayela kwami. Kanjalo uNkulunkulu akakitazwa indumiso. Ungadumisa abazalwane babone angathi kwehlila izulu. Kanti akwehlanga izulu, kwehlilo uJezebel. Because ayimoya sayihloli sabazalwane. Sidumise lo muntu onomoya kaJezebel. Ebehlo Jezebel badumise kunye nathi. Bathi abazalwane uNkulunkulu bemningi. Malibonke igama lenkosi. Kanti uNkulunkulu akumkitazi lokho. Nakamavesi amaningi ke sesinawo uNkulunkulu akamkitazi. Kodwa uNkulunkulu ukitazwa umuntu ohlele entandweni. Amen. Hallelujah.
akhiqazwa umuntu ohlele entandweni owenza intando yakhe othi mangabe eshumayela kodwa ashumayela oshumayela inhliziyo kaNkulunkulu ongashumayela inhliziyo yakhe. Akhiqazwa umuntu odumisayo ongadumisi indumiso yakhe kodwa odumisa indumiso kaNkulunkulu noma odumisa inhliziyo kaNkulunkulu. Amen. Noshaya keyboard uNkulunkulu noma ingakhala kahle ikhale kahle kodwa akunkitazi kodwa uma ikeyboard yakhe ingekho enhlizweni kaNkulunkulu. Jesus. Bekithi namhlanje Nkosi ngincede. Ngike ngizokhuluma inhliziyo yakho. Nkosi ngincede. Hlasimbe uNkulunkulu, hlasimbe uSathane lo message engizowusho manje ulwisile ukuthi ungafinyeleli kunina kodwa umpostoli ubonile ukuthi fanele ufinyelelile. Malibonke igama leNkosi. Malibonke igama leNkosi. Sizwe imbazalwane. Isihloko sami buthi le ndaba le angiyinike isihloko ukuthi uNkulunkulu wethu uyangenelela akangeniswa. uNkulunkulu wethu uyangenelela, ngamanye amazwi uyangenelela ezimeni akangeniswa. Mhlasimbe sizozwana mangabe sesihamba endleleni. Malibonke igama leNkosi. Asiyene ezweni bazalwane. Sengizohlala phansi. Sengizohlala phansi siyathandaza manje. Egameni lika Jesu siyathandaza. Kona asijahanga umpostoli. Kodwa ngenxa yokufishane bomyalezo uNkulunkulu athi anguthule. Wona lozosheshe umhlalise phansi egameni lika Jesu. Asifunda iziChronic chapter 20 verse number 12. Sizofunda verse number 12 sehle naye nje. Angazi bazalwane uma ekhona nje ongangifundela kahle ngesizulu egameni lika Jesu. iziChronic chapter 12 ezesibili, iziChronic zesibili chapter 20 sifunde uverse 12 siyoma ku verse number 17. Chapter 20. Udumo lungo lwakho lungo lwakho udumo lungo lwakho lungo lwakho ngokuba asinamandla ebusweni balesi sixuku esikhulu esisifikelayo, futhi asazi ukuthi siyakwenza njani, kodwa amehlo ethu akuwe. Amehlo wethu akuphi? Akuwe. Bazalwana ngisihamba sonke amehlo uthini lo umbhali uthi amehlo akubani akuNkulunkulu. Asiqhubeke bazalwana. Verse 13. Wonke uJuda wayemi phambi kukaJehova nezingane zabo nawomngabo namadodana abo. Kwase kufika umoya kaJehova phezu kukaJahaziyeli, kaZakariya, kaBenaya, kaJehiyeli, kaMathaniya umLevi, emadodaneni kaAsafa phakathi kwebandla. Wathi,
yizwani nina lonke bakwaJuda nabakhileyo eJerusalema, nawe Nkosi Jehoshafati, usho kanje kini uJehova uthi, ningesabi ningaphela amandla ngenxa yalesixuku esikhulu, ngokuba impi ayisiyo eyenu ngekaNkulunkulu. Verse 16. Awuphinde mamNcobo. Verse 15. Wathi yizwani nina lonke bakwaJuda nabakhileyo eJerusalema, nawe Nkosi Jehoshafati, usho kanje kini uJehova uthi, ningesabi ningaphela amandla ngenxa yalesi sixuku esikhulu, ngokuba impi ayisiyo yenu ngekaNkulunkulu. Yehlelani kubo kusasa, bhekani bayakukhuphuka ngomango wasesisi, niyakubafumana egcineni kwesigodi ngaphambi kwehlane laseJeruweli. Verse 17. Akusikho kwenu kulwa kulempi, zihleleni nime nibone ukunisindisa kukaJehova, nina Juda neJerusalema, ningesabi ningaphela amandla, phumelani kubo kusasa ngokuba uJehova unani. Asiphinde le verse mamNcobo bese siyathandaza egameni lika Jesu. Verse 17. Akusikho kwenu kulwa kulempi, zihleleni nime nibone ukusindisa kukaJehova, nina Juda neJerusalema, ningesabi ningaphela amandla, phumelani kubo kusasa ngokuba uJehova unani. Kafushane sithandaze mamNcobo sivale. Siyabonga Nkosi yamakhosi, izwi lakho namhlanje lisehlile phakathi kwethu. Vula ingqondo zethu nezinhliziyo zethu kuba lithola indawo. Siyala lonke uhlobo lwemimoya olingamelana nokuba silizwe. Siyalidedisa ngegama lika Jesu. Baba siyathandaza ngezwi lakho, sivuselele ngezwi lakho, sinikeze ithemba. Ngoba izwi nezwe liyophuma emlonyeni wengceki yakho. Gcwala kule ndawo sizwe wena uqobo. NgoJesu Kristu Inkosi namandla. Amen. Ngikhuluma ngathi uNkulunkulu wethu uyangenelela, uyazingenelelela yena ezimini. Akangenelisiswa. Akasiye lo uNkulunkulu ophushwayo. Jesus. And uNkulunkulu wethu akasiye lo uNkulunkulu ukuze enze ukuthi kumele uze kumbribe. uNkulunkulu wethu angeke uze ukwazi ukumenzisa into angazuyenza yena engekho entandweni yakhe. Kodwa uNkulunkulu uyazingenelela yena ezimweni ezisentandweni yakhe. Hallelujah. Angani mabazalwane niyangizwa yini? uNkulunkulu wethu uyazingenelela. Kodwa akangeneleli kuzo zonke izimo babonco. Kodwa ungenelela ezimweni ezisentandweni noma ezisehlelweni lakhe. And ngesikhathi esinjani esifanele. Zikhona izimo ongabona sengazi ukuthi uNkulunkulu akangeneleli kuzo, kanti ake azikakabikho ohlelweni lakhe noma azikakabikho entandweni yakhe. Kodwa uNkulunkulu wethu ezintweni asenta ezisehlelweni lakhe uyangenelela kuzo. Angathi ubungathi namhlanje Nkosi Jesu ungenelela nakulesisami simo. Angazi ukuthi ubungathi namhlanje angathi nalesisami simo Nkosi sidinga ukungenelela kwakho. Kodwa iNkosi yethu ayingeneleli nje. Ayingeneleli noma yikuphi. La ingenelela khona yila esuke ithinteke khona. Angeke izingenelele kodwa wena mama udladla udinga ukungenelela kwayo. Kodwa wena ungekho kwiposition right nayo. Hallelujah. Yabo usimakade
ukuze angenelele esimeni obhekene naso fanele uqale usipositione wena. Hallelujah. Mabonga igama lenkosi. Jesus. La esifunda khona sithola uJehoshaphat, sithola ama-Arab nama-Amoni, sithola ukuthi kuyoba memnyezelo ukuthi kuzohlaselwa. uJehoshaphat mangabe sifunda kahle emavesini angenhla. uJehoshaphat lithi izwi lenkosi uke washawa uvalo manqobo. Wayeshawa uvalo uJehoshaphat ubonile ukuthi laba abantu abazomhlasela angazi ukuthi abantu abapowerful kakhulu kunesizwe akuso yena. So uJehoshaphat usebenza into eyodwa uthi ngiyabona ukuthi le ayingeke ayingangathi kodwa le thina ngeke senze lutho akusona. uJehoshaphat lithi izwi lenkosi What I am not guy. Asizileni ukuthi. Akuzileni ukuthi wamemezele esizweni sonke. Wathi akuzilwe ukudla. Babonga igama lenkosi. Cause uyabona ukuthi no isituation abhekene nayo isituation engaphezulu kwamandla. Endimezoqala ukumemezela ezweni lakwaJuda lonke liyelenza njengoba eshilo. Malibonga igama lenkosi. Mesifunda emavesini uthi wena uNkulunkulu awusiye nawo uNkulunkulu obaba, awusiye nalo uNkulunkulu engimaziyo. Uthi esandleni sakho uNkulunkulu kukhona amandla negunya, akekho ongamelana nawo. Hallelujah. Uthi angizosho nantambama egameni likaJesu ukuthi khona isandla esinamandla, kukhona isandla khona amandla negunya kuso. Noma ngabe usuthatha amehlo wakho wabhekisa kuye, akekho ongamelana nathi. Hallelujah. Bengithi intambama uNkulunkulu uyangenelela. Bake bathi ngelinye ilanga lo omthandayo, uyabona bayambribe manje bathi lo omthandayo lo Jesu lo omthandayo uyagula. Bayambribe abambribe ngokuthini bathi lo omthandayo, and bafuna ukuthi uJesu aze gijima because uyaba umuntu amthandayo. Bafuna eze gijima. Jesu uyathula akaphendula akasho lutho akaphendulanga lutho. Qhubeka wenza imisebenzi yakhe enkosi, wenza iministry yakhe yonke, wangasho lutho uJesu. Baze babuya bathi Jesu lo owawumthanda, yabo hayi lo umthandayo, lo umthanda akasekho. Usefile manje ngifuna ukukuvezela ukungenelela kukaJesu ukuthi uJesu ngalesi sikhathi wena ofuna ngenelele ngaso ngeke azangenelele. uJesu uzongenelela ngesakhe isikhathi. Uthi uJesu right kulungile ke ngiyezwa ke uphi kodwa yena nimbekephi uphi. Malibonga igama lenkosi. Ubese khuluma igama elilodwa usethi no lokukufa kukona kokufa kodwa okokuthi ukhazimuliswe igama likaSimanga. Angikho lapho bazalwane, ngila kule ncwadi egameni likaJesu ukuthi uNkulunkulu wethu uyangenelela esimeni. uNkulunkulu uyangenelela esimeni. Nalesi simo obhekene naso ungabona ngazi ukuthi singaphezulu kwakho. uNkulunkulu uthe akasiniki umthwalo ngaphezulu kwamandla wethu, kodwa konke obuza kithi sinawo amandla wokuthi sikwahlule thina. Uma ngabe singakwehlulanga kusuke thina singazehlulelanga nje, kodwa hayi uNkulunkulu ukuthi usuke ngakuyanga ukuthi ngeke sakunqoba. Kodwa bengifuna ukuthi
ntambama impi obhekene nayo ingeyakho futhi ungayinqoba kodwa wena ungafuni ukuyinqoba ngeke uzuyinqobe ngoba ikulingene lempi obhekene nayo iwe emazulwini kwathi ingeyakho ubhekane nayo so wena uzohletlela ngemuva uvumela isitha sizenzele ngempilo yakho ngeke uzuyinqobe uthi ke izwi lenkosi la kuJoshua uthi Nkosi asazi ukuthi sizokwenza njani asazi ukuthi sizothini kodwa manje ngisho into eyodwa njengoba thina singazi ukuthi sizothini thina sesibheka wena khona izimo akumele ukuthi ukhulume izwi kuso uthi mina Nkosi kulempi engibhekene nayo angeke ngikwazi mina ukusinqobela kodwa lempi engibhekene nayo ayidingi mina kodwa idinga wena. Hallelujah. Jesus. Ngoba akuzona zonke izimo imfundisi esiyozinqoba ngokuhlakani kwethu akuzona zonke izinto esiyozinqoba ngokuthi thina sikhulume kanjani nokuthi senze kanjani kodwa kukhona izimo esizozinqoba ngenxa yokuthi sihlale kuyo. Oh, hallelujah. uhlale kuye mfundisi sebekhulume kambi sebekhulume kambi and uyabona bakhuluma izinto zikufanele bathi hayi ngeke sishinezo uye wenza 1 or 2 kodwa uma inhliziyo yakho imsulwa ngapha kodwa uhlale kuye ngoba bafuna ukuguduza lento kuye akuzona zonke uhlale edolweni uthi Nkosi lokho angikwazi kodwa ngazi into eyodwa ukuthi amehlo wami abheke wena. Hallelujah. Sikazamnetha umphakathi ngoba zezamnetha kodwa amehlo wakhe awena Nkosi yangenelela uNkulunkulu wethu uyawangenelela uthi Jehova sengiyavala bazalwane sengiyavala uthi uNkulunkulu wethu uyasenza isithando somlilo uNebukadnezar uyasenza yasiqeda uthi ke mangabe seyisho lento yakhe athi mamelani ke mangabe sekwenze ku1 no 2 no 3 awubonke abantu babhawe babhuqe bathandaze awubathi uyingcwele bathi uyingcwele esithixweni basibhawela isithixo bathi uyingcwele esithixweni noma basho whatsoever lo myalelo wabo asho basho ukuthi khona amadoda angayizwa kahle le ndaba ngoba ukuze ungayizwa kahle enye indaba ezoza kuma side noma ezoza ngenye indlela fanele uhlale ezwini wena umhlalile ezwini kahle ayikho into umfundisi wami engakudidisa ngoba uma ungahlalile ezwini uzodidiswa na into encane. Oh, hallelujah. Uzodidiswa na into encane yokuthi uJesu akavukanga uJesu wantshontshwa uJesu wadisa ndithi ngoba awuhlalanga ezwini. Oh, hallelujah. Uzolalela zonke imfundiso I'm sorry to say bazalwane uzolalela nezimfundiso zamakhosi akhonzwa abantu emhlabeni malibonga igama lenkosi ngoba bazalwane akhona amakhosi akhonzwa abantu emhlabeni ngamanye amazwi bakhona uNkulunkulu ababizwa ngabantu emhlabeni kodwa laba abanye uNkulunkulu ababizwa ngabantu emhlabeni bano capital letter omncane oNkulunkulu bangonkulunkuluwana abasiyena uNkulunkulu kodwa babizwa ngokuthi uNkulunkulu ngamanye amazwi kukhona uGod kube khona noGod lo capital letter omncane mungahlele ezwini ngeke uzukwazi ukusihlukanisa lezi zinto. uNkulunkulu wethu uyazingenelelela
akangeneleliswa, akafakwa ngenkani. uNkulunkulu wethu akuthathwa insimbi ze-wheelchair zikheshulwe bese kuthiwa sukuma noma uyahamba, hamba bafoloba. Ngiyaxolisa mfundisi wami, ngiyaxolisa. Haleluya. Sengaza nomoya kaNkulunkulu. Akangeneleliswa, uyazingenelelela. Uyazingenelelela. Bazalwane, ningadithwa into ezingeke zimfake emazulwini. Webazalwane, sizowabona amasonto amakhulu kodwa balimangalisayo, kanti inkundla esikhokho. So to say, ngiyaqalisa ukusho lokhu namhlanje, sizowabona amakhulu njengenkosi kanti inkundla esikhokho. Why kuzoba inkundla esikhokho njengenkosi? Ama-altari. Ama-altari akhelwe phezu kwawo. Babugcabashe noma ningakhonza nibe u-10 la through grace and mercy, kodwa i-altari enikhonza kuyona beweni kaJehova. Beweni kaJehova. Beweni kaJehova. Noma ningakhonza nibe bahlanu, kodwa benze i-altari right. Benze i-altari right. Uthabhala kahle akusibo bonke abathi inkosi ababona umbuso wezulu, kodwa bentando. Oh my God. Wabazalwane, semaningi ama-altari. Asemaningi ama-altari. Bazalwane, lento ayingenzela ubuhlungu ngoba abantu bathi babambe yona. Kodwa basema-altari wrong. Basema-altari namaringi. Bazalwane, ngingipha nje amathiphu amahala. Basema-altari amaringi. Abafundisi bawuthanda bekuxhapha amaringi, ongazi la maringi athathwa awani. Basema-altari wrong. Nangu uNkulunkulu wethu bengingenelelisa, bethi woza siwakhulekele lamanzi. Faith water. And le faith water mfundisi wami bazomnika yona bayikhulekele. Uyiphuze and yenza izinto zenzeke. Ngoba yezo uNkulunkulu we-altari. Yezo uNkulunkulu we-altari. Angithi izwi lithe yena uSathane inkomo uzenzela ingilosi yokukhanya. Haleluya. Uzenzela ingilosi yokukhanya. Ngifuna abantu babuye ema-altari mina. Uyabona lo uNkulunkulu lo. Futhi mamelani bazalwane, mamelani. Uyabona uma-altari nimbona ngomnqakiswa kakhulu. Nqaka isithiya semoto, nqaka ibhizinisi, woza izinto zakho zisolo. Uthi uyabheka ebandleni, akufebe ebandleni kho. Intando yaNkulunkulu ayenziwa, kushunyayelwa nje ivangeli lomusa. Sifuna abantu bentando thina. Ezweni laseBhabheli. Hayi ukuthi bonke laba abantu bentando babe bathathu kuphela. Webazalwane, ivangeli liyafela. Evangelini kuyahlukana nesono. Uyabona evangelini omusa isono ashunyayelwa ngaso, akukhulunywa lutho ngesono.
Uzongena kanjani ekhaya ungahlukananga nesono? Oh, hallelujah. Aba wena ungokayihlo usathane. Jesus. Tony. Ungokayihlo usathane. Uzongena ungahlukananga nesono. Hayi kuyaziyekela kona bese kufikile isikhathi sakho. Yebo. Hayi uvumile ngomlomo. Wakholwa ngenhliziyo. Usalinde wena into ezizosenzekela automatically. Ulinde izinto angithi ususale ngilizwe lihlabini. Uyaphi nesono usuvumile Inkosi. Hey. Ulinde uthi ke bashumela bathi hayi woza nakho kunjani kulungile nalezi zipho ozifakayo kuyofika kuwena ukuthi usifuse nale makeup oyenzayo bese kufikile kuyosenzakala Sikofika ku. Kumsiza ngani umuntu? Nkosi yami. Kumsiza ngani umuntu? Kumsiza ngani umuntu? Wabazalwane uma ungasa kahle fekithi. Uma ngasa kahle, uyabona mfundisi wami, siyambonga uNkulunkulu ngawe ukuthi ugcine wazoba kule minyaka okuyona. Uma ngasa kahle lakithi. Ukuthi thina sibona balelizwe. Jesus, hallelujah. Jesus, hallelujah. Oh. Asibona balelizwe. Hey. uNkulunkulu wethu uthathile isikhathi. Hey. Hayi umdala umuntu. Hey. Hayi uNkulunkulu bekamdalelanga lento yenzayo. Kodwa uNkulunkulu wethu hawu bemdalela intando yakhe. Ngoba uNkulunkulu wethu uthatha isikhathi waze wafaka uNkulunkulu bakhe kuwe. Jesus, hallelujah. Ngiyavala bazalwane. Ngiyavala. Mehlo wethu Nkosi akuwe. Yes Lord. Uthi uNebukadnezar webafana bami uzanda tsheleni kungamabomu uyazibanikisa ke chance ufuna bathi hayi Nkosi hayi sizwile siyaxolisa Siyaxolisa Nkosi. Uyabona usathana uthi njani usabeza ubeza kahle uNebukadnezar akathanga mfundisi mebefika wabiza lezikole zamandla wathi bathatha ibafaka emphakathi wathi ukhale mfundisi wabahlalisa phansi wathi kungamabomu na wathi Mandlaza wathi kungamabomu na Mandlaza usubona umlilo wawuzoshintsha umessage. Pastor, hayi wangashintsha umessage. Uthi hayi Nkosi Nebukadnezar, hawu siyaxolisa Nkosi. Siyacela nathi ukuguqa. Sapa. Kodwa bathi labafana hayi Nkosi. Hayi thina sinako ukusiphendulela. Asidingi ukuphendula kule ndawo. Ngoba khona izinto engadingi ukuthi uphendule kuzo. Jesus, hallelujah. Kodwa yethu bafalwane siphendula nala ngafanele siphendule. Oh, hallelujah. Jesus. Oh Lord. Jesus. Sikhona izinto nje ezingafuni ukuthi umzalwane aphendule kuzo. Ngoba isitha beke waphendula uzongena ekudeni. Ukuba oNebukadnezar ukuba oShadrach noMeshach baphendula ngabe bangena ekudeni. Kodwa bathi Nkosi thina asinakho ukuphendula kulokho. Hallelujah. Kodwa ukhona amehlo wethu akuye. Jesus. Awusimakade sizophakamisa yena. Oh. Sizophakamisa yena. Oh. eIfracom esuku sizophakamisa yena. uJesu igama lakhe
sizophakamisa yena. Hallelujah. Uye wayekhona Jesus. ungakabi khona lutho, Hallelujah. umhlaba ungakasekelwa, Jesus. sizophakamisa yena. Hallelujah. Uye zoba khona kuze kuseme emaphaketheni, sizophakamisa yena. Buya zobuya masinyane alandibandla, sizophakamisa yena. Jesus. Oh, Jesus. Uzophakamisa uJesu wethu, Uzophakamisa uJesu. uzophakamisa uJesu wethu. Jesus. Noma bangakhona uNkulunkulu abakhonzwa ngabantu, kodwa sizophakamisa lo esimaziyo. Sizophakamisa lo othi yimindlela, yimiqiniso, yinokuphila. Akekho yakubaba ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Oh, Jesus. Sophakamisa uSimakade, sophakamisa uSimakade. Sizophakamisa wena Nkosi, Jesus. sizophakamisa wena Somakade. Jesus. Baba nabangakuboni, Jesus. nabazwa nabadaza inkani, sizophakamisa wena noma bedasa benjani inkani, sizaqhubeka siphakamisa wena. Bayazwa bona siyabuya phakanyiswa, kodwa inhliziyo ziqinile siphakamisa wena. Jesus. Amehlo wethu akuwe Nkosi, amehlo wethu akuwe kusuku, amehlo wethu akuwe Baba. Nalezi zimo esibhekene nazo, amehlo wethu akuwe. Sisize Nkosi, sihlanze sihlambulule. Somandla sisize sisihlele uNkulunkulu wethu ukuze sibone ukusebenza kwakho. Baba wethu ongcwele, zikhona izimo engazona ezethu, kodwa zikhona izimpi engazona ezethu okuyizimpi zakho. Baba inkinga yethu sithanda nokuzilwela. Baba usibonile namuhla ukuthi khona sizilwela kona. Amehlo wethu akuwe. Amehlo wethu akuwe Nkosi. Jesus. Angazi ngikhuluma nobani esuku. Amehlo wethu akuwe. Jesus. Amehlo wethu akuwe. Jesus. Amehlo wethu akuwe. Jesus. Amehlo wethu akuwe. Jesus. Amehlo wethu akuwe. Amehlo wethu akuwe. Oh, hallelujah. Nkulunkulu wena Somandla uyazenzela intando yakho. Noma sengathi thina siyenze kodwa wena intando yakho uyayenza. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bengizosho njalo kusuku. Bengizothi asisihleleni. Sishintshe indlela esiyenza ngayo. Sishintshe indlela esiyenza ngayo. Ngiyacela ncike Nkosi uzothandaza mfowethu. Cela uzothandaza. Ake sisukumeni simelele inyawo. Almighty God. Liyaphila izwi lakho. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu kukhona phakathi kwethu onesimo kodwa oyilwelayo. Waqale nje wafuna ukuyilwela. uNkulunkulu uyashifta umesayidini. But mhla
wathi amehlo ethu akuwe. Uthi Nkosi mina nginawo amandla. Nguwe onamandla. Sisothandaza bazalwane. Angazi wena ukuthi ubhekene nani. Kungenzeka usamile ngemizamo yakho kuyilwela. Ake uthathe manje isinqumo sokunikela kuNkulunkulu. Akuzona zonke izimpi oyozilwa uyinqobe ngowapha amandla. Esakhuluma umgojwa ngoJehoshafati. Impi abhekana nayo ngelinye ilanga kwathi ukuthi just kudunyiswe. uNkulunkulu wezwe indumiso. Athi umhlabelelo uhlale endumisweni zabangcwele bakhe. Wehla uNkulunkulu wayilwa impi. Nawe namhlanje angakulwela impi. Ngizothandaza ngicela siconnect nje kumkhuleko. Engizokhuleka egameni leNkosi uJesu angeke ngishumayele kushumayeliwe. But I'm just here to pray. Just connect by faith. Bible lami lithi the prayer of faith. Ukwazi nokuphilisa ogulayo. Jesus. Na noma onile athethelelwe. Jesus. Lithi Bible lami noma ukholo kwenu kungaba ngangohlamvu lwesinapha. Ningasho ukuthi entabeni ngokuleka ephantsi kolwandle. Kuyakwenzeka ngoba niyakholwa. Akukho olingenzeki kokholwayo. Izimpi zethu asizilwi ngenyama kodwa sizilwe emoyeni. Igama leNkosi malibonke. Jesus.